ukuphakama kwami nokuguqa kwami endlini kaJehova akuthandeke kwaba ingcwele. Amen. Ngiwumntwana wala ekhaya elathi ibandla licela uhlala umuntu wakwashela kuye ogama lakhe kuthiwa uMshumele. Ngiye ngingamazi-ke bangcwele ukuthi uhlala kuphi nendawo kulo mzimba. Ngiye ngugadeke lo mzimba ngithi noma ngapha uyagula kufanele ujove, akufanele ushunqiselwe ngemithi yenyanga, ngoba umuntu wasezulwini okwathiwa akahlale kulo mzimba anginayo insipho yokumgeza uma ngase ngimngcolise, futhi ngeke ngimuzwe uma isephumile wamuka kubo. Kanti uyena owenza abayingcwele behlale bephila. Ngiyacela-ke bangcwele uNkulunkulu angehlisele umusa kulezi insuku zokugcina. Kade ngifonile manje ngokuthunywa abantwana abagulayo la ekhaya ukuthi abasondele ezulwini babikwe. Bathi imbizi sizwa ukuthi ngishema phasithini lezinto ezakhwala sekugcwele amadokodo. Uyazi uNkulunkulu ukuthi labantu bamemeleni. Ngiyafisa nala ekhaya babe khona abantu abamenywayo kulo mhlangano oyingcwele omkhulu kangaka, kodwa kube yilaba bantu ivesi elilodwa. Nina lonke inphume kuphakame
Angizukhamisha ngoba ngivale yona inkonzo. UJulayi ka-87 ethi inyanga yezulu, ngiyabonga ukuba nize kuJulayi, nize ngobuningi, nize ngoba ningazi lutho, abaziyo kabezayo. Osuke zemhlanganweni kaJulayi ongazi, uyedwa owazi umhlangano kaJulayi uShembe kuphela. Ithi inyanga yezulu ngoba uyena owazi umuzi okhazimulayo ngaphezu kwelanga nenyanga, waziwa uye. Sizofuna indlela yokuya kulowo muzi. Ngomunye unyaka ebuhleni bokuphakama, nawe ufakazi mawukumngenisa umdedele, asikisi mawungakazi ufaka umdedele kumhlangano sophakathi. Ufakazi ukuthi kuhlatshelelwe siphume isilwane endlini size sifike sime sinibuke, sibuke obaba, sibuke omama, sibuke amakhosazana. UShembe mayebuka kabuka ubuso bakho, ubuke lento sokuyikhuluma ngenhliziyo, lalela yona. Ithi inkosi eyikhona ngaleso sikhathi kwakungona uJulayi Mkhokheli. Uthi njengoba amaNazaretha eze emhlanganweni kaJulayi, ngicela ukubuza ukuthi uShembe nimphatheleni. Wena mawuye emhlanganweni kaJulayi, uShembe uzokumphatheleni. Bathulo baba bethu sathi sebancane. Yaphinda inkosi yabuza kwesithathu, yabuza kwesibili, yabuza kwesithathu, yathi uShembe nimphatheleni njengoba nize kuye emhlanganweni kaJulayi. Ithi ngiyazi ukuthi enhlizweni zenu nicabanga izipho, nicabanga neminikelo nezinto enizozipha mina. Ithi angibuzi lokho, ngibuza uShembe wasuka ezulwini wezemhlabeni wazofuna nina ukuthi njengoba niqoqile kumhlangano kaJulayi athi wozani kuye nimphatheleni. Shembe uphathela umphefumulo, Shembe uphathelwa amacala okhokho bakho uzowabika kuyena. Ngicabanga ukuthi ibandla lala ekhaya senulungisile iminikelo, hayi yothando legcwele umhlaba wonke ephikisana noNkulunkulu uqanjwa amanga kuthiwa kwakhiwa imizi. Yiphi le mizi yakho ngeSabatha? Ngoba iSabatha elokukhonza uShembe. Uma kuyiminikelo yokwakha imizi kaShembe ayinikelwa ngani ngesonto? Liphazamiselwani iSabatha? Ngoba silazi laziwa uShembe. Ngicabanga ukuthi omunye nomunye usesondele kongabonanga naye ngeselilodwa silungiselele kuJulayi bangcwele. Wafika wathi mina mfowethu kuzongena umkhosi omkhulu kaNkulunkulu. Okhokho bethu basezulwini maduze kaShembe. Nathi esemhlabeni kufanele siye eduze kaShembe siyobika amacala ethu bese bethu okhokho bethu uNkulunkulu abantwana bethu laba ababikayo. Ngicabanga ukuthi ibandla sesilungisile iminikelo yebani zokuyokhanyisela imindeni yethu. Kukhona abafana nami abangasenalo ikhakho nina, abangazi ngisho ubaba nomama ozala uma wakhe, bakhona banjani. Kodwa uShembe uyabazi. Abazobe belindile ebuhleni balinde uzobangenisa wena kumdedele. Konze enkulu esiyakuyona bangcwele kaMdedele. Esingayazi, ngifisa ukweluleka ibandla ukuthi njengoba siye emhlanganweni kuneligaba likaNkulunkulu ayihlelile. Liphumile ihashe liphuma. Yambe ngiyabadingela umuzi nomuzi.
lihambe liyabhala liyamema uNkulunkulu uyazimemela unyazi ukuthi wena ngicela uze kulomhlangano. Kulomhlangano ka2026 ngifuna ukuyohloba ngawe emhlabeni. Angikhulumi ngoyodayisa emhlanganweni, ngikhuluma ngalo. Khuluma ngomuntu oyokhonza ushembe. Ngikhuluma ngomuntu oyobopha imphala ashisa impepho kokheli. Ameme abakubo athi engihamba nabo ngiyaphuma ngosuku oluthile. Nansi iminikelo engiyonikelela ngayo. Ngicela mase ngiyinikela leminikelo ningayibangi. Kulomnikelo enguphethe khona wakithi. Kulomnikelo enguphethe khona wasekhaya komama. Kulomnikelo enguphethe khona wasekhweni lika baba. Kulomnikelo enguphethe khona wasemakhweni ami. Kulomnikelo enguphethe ngizonikelela umndeni wonke wakithi. Ophilayo nongasenko ngicela ukuthi mangunikela uma ushembe sevala umhlangano esebabiza abantu athi kade ifikile ingane zenu zizongikhonza emhlabeni sondelani nizokwemukela ukuthi kade zimphatheleni. Ungabi neshwa. Niyangizwa baba. Angithi nize sihlala kuyona nisenayo nina amagama. Thetha. Lo muzi wakhile Fred ukuphi igama lakho? Selani. Uthi uNkulunkulu osesihlalweni uma uzonikela unikelela abantu bakini. Hlukanisa. Ngoshembe uzofika besangweni. Athi nina bakamthetho ngiyalinganisa. Ingane enemhlaleni inilethele nazi imbuzi nezinkomo. Ithi ngininike awusazi isizwe sakwamthetho ukuthi singakanani. Uthi mhlawumbe labo baphambili akubona bendlu yakho isithetho. Shembe kayikho angasifundisi yona bangcwele. Amen. Uyakhila imizi ushembe iqamba amagama. Ukhona naleli kukhona umusho kuthiwa isenkangala. Uthi uNkulunkulu mawunikela fika uchaze. Uthi lo mnikelo owakakhumalo endlini kwaSibanibani igama lakhona isembusweni. Uthi laba abanye bakakhumalo ngeke beze bezothatha nomnikelo bemukeliswa ngoba babala wami bona. Bazolinda izingane zabo. Siye emhlanganweni bangcwele. Siyothetha amacala esingawazi. Ngicabanga ukuthi omama baganile kukhona amacala abakwaziyo emzini. Lapha baganwe khona, lapha bangomakoti khona, ezahamba izalukazi zakhona zishiya amacala. Njengomkhokheli. Ukhokheli uphathile umuzi kaSibiya ewumama akubonakala ukuthi indoda ayikho. Ikhaya liyaphila. Ngicabanga ukuthi umkhokheli labo mama basemva kwakho njengoba bafaka icholo bafaka u14 bamile kulemizi abagane kuyo. Ayisekho izalukazi zakhona ezayigana omkhulu bakhona nomkhulu bakhona basekho. Sekusele bona leyo nhlanhla yabo abafuna izingane abazoyishiya kuyo. No baba ngokunjalo. Niyangizwa baba. Kule mizi yobaba esiyakhile ayibe namagama ukuze masinikela imndeni izibongo zingawubanga umnikelo ngoba konke okusemhlabeni okusezulwini kulalela izwi kaShembe. Yithuka ke bangcwele kulezi insuku ezimbili ezisisalele ukuthi nawe ekhaya ubuze. Uze icala likamkhulu wakhe walenza. Uze icala lika baba wakhe walenza emndenini. Ukuze mawufike ebuhleni unikela uthi inkosi angithi njengoba ethu Shembe ngenyanga yomhlangano singahlabi yingoba okhokho bethu basuke bengekho emakhaya basezulwini kuyena. Bazolalela ukuthi amacala abathetha kanjani. Ngicela ukweluleka inhlanhla esenobaba encane.
ukuthi ayisukubulala abazali bayo. Mawungakagabi senobaba musu ukugijima uyoguqa enkosini ushembe uNkulunkulu. Uma usuke uguqa enkosini usenobaba okuzalayo angithi umuntu ofana khulume noNkulunkulu baba wakho wena mawumncane ungakagalo uguqa kanjani phambi kaNkulunkulu usenoyiso okuzalayo. Kusiza ukutshela ubaba okuzalayo ubaba wakhe ahamba yobikela uNkulunkulu ayihleli athi Nkosi indodana yami usibanibani ngicela lokhu nalokhu nalokhu musu kuhamba wena usenomzali ngaphandle ubaba mayingakhona uyakwazi ukuziyela enkosini kodwa ungameqi ubaba. Kodwa uma ubaba wakhe eNazaretha awukwazi ukuguqa kushembe usenobaba uyamgudluza ubaba wakho. Ufika indlu lamethi iqeda isikole yathi Nkosi ngizocela ukubhabhadiswa lwathunyaza akwazi zinyana ukubhabhadiswa usenobaba usuyamsusa ubaba wakho esikhundleni mawusufuna ukubhabhadiswa wena. Linda ubaba wakho azahambe bese uyabhabhadiswa. Uma umncane musukudlula ubaba uye kuNkulunkulu ngikuleyo ndawana ngoba bashumayile sekuhlupha zona izingane zethu izona eziphusha lapha ejabu yokunikela kubaba. Lo muntu omncane ongaka iluphi lolusizi oluthi akayoguqa kuNkulunkulu esenoyiso omzalayo yini engatshela ubaba mhlawumbe khona into edinga ubaba ukuthi amshisele impepho emsamo. Mawufika baba omzalayo ngazi nginothando likaGwayi ngazi uGwayi ngothatha ubaba wakhe akwazi ukungena endlini ashisa impepho emsamo athi le ngane usibanibani ngayibika mdlayifika la ngathi igama la usibanibani ubani lo emndenini othi le ngane ayiphuza utshwala ngicela le ngane ingaphuza utshwala ayibe iNazaretha angithi babezwa ngaba semhlabeni. Ngizogijima wena usenobaba uye enkosini uthi baba ngicela ukuye kuGwayi ngicela ukuye kutshwala ushiya ubaba wakhe ekhaya ukuzalayo ubani kanti umxhumanisi kini wabantu bakini nabasemhlabeni. Ngicabanga ukuthi bangcwele bomama abayemhlanganweni bobaba abayemhlanganweni sesiwashile mabe khona abantu endlini bathi amen. Sesiwashile ingubo ezingambathwa eyilinda umhlangano kuphela. Sesigezile izitsha ozinamayeli noma ubani ekhaya nje egcekeni ezihlalayo zivalelwe etrankini noma ku-wardrobe noma ekhabetheni okuthiwa ezomhlangano kuphela. Emhlanganweni akudlelwa esitsheni odlela kuso nasendlini. Emhlanganweni awulali ngengubo olala ngayo hostel. Emhlanganweni awulali ngengubo olala ngayo emkhukhwini. Emhlanganweni awulali ngengubo olala ngayo ekhaya. Ngoba kuzokwehla bakini laba abantu abangale abasathinti lutho lwasemhlabeni thintwa kuwe kuphela. Uthi omunye umshumayeli sisehomies silele athi esethi umfundisi umlungana hey vuka wena awubatshela ngababili ukuthi uze emhlanganweni vuka. Uthi lo mshumayeli hayi angilele mfundisi ngiyathethiswa ngithenga umbili endleleni njengoba sihamba bathi abakithi ngeke bawumaye lo mbila ngoba nguthenge kubantu abangawona amaNazaretha ibhoda labo lipheka ngeSabatha uma bengawudla lo mbili mase ngivala umhlangano bebuyele ezulwini ngeke basangena bazobe bangcolile. Ingakho ngithi izinto zomhlangano zizodwa kunjalo nje njengoba siyihlabathi yaleli sonto izitsha zomhlangano zizodwa. Abala ekhaya abasasanda nezwe abaphithizele ebuhleni bahlale emadokodweni
ukhona into enhle abangayazi ake ngibabona abangazi ebuhleni liyabhubha umkhokheli emva kwami sekukhona isiphambano esikhulu uNkulunkulu asibekile sibonisa emthethweni lawo abangakazi baya ebuhleni kukhona insimbi ekhalayo iyapresswa shumala uDlovu belathi ibhathini ithi ekuseni ngo-5 isho kusekhala insimbi yengane ziqede iphinde ikhala insimbi ithi iphinde ikhale futhi ethi seliyaphuma ilata liyathempelini laguqa ikhali ilata mase liphuma utshelwa yini ukuthi guqa lapho khona isango lomuzi wasebuhleni umusa lapha erenkeni liqala lapha ekukhuphukeleni kwentaba ngokaNkulunkulu uma udlula kuleyo ndawo usungenile ebuhleni fanele uhloniphe uma uyofika kulelo umusa ukuthi isango sithi liqale erenkeni liqale lapha ngiyafisa omama bala ekhaya bangakopishi khona omama abaphuma ebuhleni begqoka amagawuni akhona emzini lapha akhona ekhaya isezulwini lapha khona baba baphuma ngeyikhindi sekunestyle esisha angithi ngeke nizwe bomama ngeke nizwe kunestyle esisha samadoda othulitha baphuma ekuseni bewabambile neyikhindi semzini kaNkulunkulu la uma indoda incela ukuvuka niyezwa bobaba buya phela emthandazweni ka4 uphuma nemfene yakhe kade igibele ka2 litha uyoyithulula uphinde ubuzobe ku2 litha wakho ubizwa ngamakhwanta kuthiwa amakhwanta la uchithela khona amanzi ebusuku yihlazo indoda ibonakala ngo8 iphethe ikhwanta ihamba neyikhindi emzini kaNkulunkulu sikhohliwe into angeke zayenze ngishekhweni lakhe ngiyanxisa ukuthi njengoba siya lapha uNkulunkulu mayithi Nkosi sibusise ekade besemhlanganweni isibusiso sibe sinendawo uyazi ukuthi isibusiso uma sikhishwa uNkulunkulu asihlale kuphi asihlale emalibini asihlale emavungweni amavungu inhliziyo yomuntu unganikela kuphela ama1000 uma inhliziyo yakhe inamakhameli namafindo niyezwa bangcwele njengoba sithi namhla sihleli phansi siya-ayinana siyalungisana inkonzo yake yangena ngophaswani kwakuJulayi uma ingena ithi inyanga izulu ngithe sengigqoka sengiphuma kwafika ingelozi cabanga ukuthi 88 zathi ingelozi shembe kukhona umuntu osezulwini uma press ama remote amagede wavuka uma simpela lo muntu asisiboni isono sakhe ukuthi yini kodwa amagede wavuka sicela Nkosi uze uzombheka wena ithi inyanga izulu ngithe ngizoze emva kwesabatha zathi ngiloza ukwazi Nkosi ngoba leli sabatha lenze emhlabeni lona elilalelwe ezulwini konke kusuka kuwe emhlabeni kulalelwe ezulwini sicela uze ithi inyanga izulu njengoba ngifika late kade ngiphuthume lapha ngifikile ngayibona le ndoda ngayibheka lapha ngangasiboni isona ithi ngathi ingiloza simvulela igate la ngapha ithi ngase ngithi engilozini ngicela nimvule nimkhaqe ngibona inhliziyo yakhe uthi zamvule ingilozi umuntu wadala ushembu yazi ukuthi qhaqwa nawe nje uma ubhava
kuye kwenzeka uyibuke uyawubona umphetho emzimbeni la uhlanganiswe khona. Ithi inyanga yezulu zamvula ingelosi ngase ngithi vulani inhliziyo. Uthi ngafika enhliziyweni kunomuntu. Uthi inyanga yezulu ngambuza ukuthi ubani lo. Uthi ayisithi le ndoda Nkosi lo ngaxabana naye emhlabeni ngathi ngimthethelela sengifile. Ithi ayisithi inyanga yezulu engilozi nazimvale zisale ikhuluma naye ukuthi lo muntu lo osenhlizweni yakhe uyena umvimbi ukuthi igate lasezulwini lingavulike. Ithi ke sengibuyile kade ngiyothetha lelo cala ngithe ayisali ingilozi zilithethe icala. Ube usibiye nje ngawuthi nawe ufuna ukuya emhlanganweni unomuntu ongathetheleleni naye. Nangimvakela ukhulumile ngesabathu wathi zithe ingane zakhe ezaphuphuma. Baphi lokwenzani emhlanganweni kaJuly 10 ungasenzelanga lutho. Asigqokile sithi. Ngisho ukuthi emhlanganweni abantu abemhlanganweni abayothetha amacala. Abantu abayofika balalela izwe lodwa. Izwe bayolalela ngelikaThwalofu elithi sekuyisikhathi. Izwe bayolalela elensimbi ethi kuyiwa kuvuka nathi. Izwe bayolalela elikalala nathi. Izwe bayolalela elokuthi bonke abavuka abantu bayasebenza baclean umuzi kaNkulunkulu. Khona insizwa la. Cabanga ukuthi khona la ngemuva. Uma ifike ebuhleni yajoyina labo basebenza emahotela. Yasebenza ebusuku mayilele kwafika umkhulu wayo. Wathi mzukulu ngizobonga. Njengoba kade ngibona izinto ekhaya zingahambi kahle mina. La bengiboshwe khona, bengiboshwe ejele lodaka. Lo lekade leluklina kade ugubha mina. Utatolo lona mphumile. Zonke izinto zakhe zohamba kahle. Ngifisa ukusho ubangcwele lezi inkonzo. Inkonzo kaMthetheli nengilozi yayo. Enebhuku. Elibhalwe uShembu uNyazo wezulu isikhathi ekumeme usuke ekhaya ukuthi woze emhlanganweni ngizohloba ngayo. Abaphithizelayo emgwaqweni ababhalwa ndawo. uNkulunkulu uzomemezela umgidi. Umgidi uzophuma nengilozi angazi esikoshini ukuthi kwenzeke kanjani bashumayele ngoba mkokeni. Ithi phumile imgidi uyibona izingane zethu zibe ipepenyika namakhoma zehla zenyuka ezansi. Iyasho imgidi phezulu. Angazi komama mkokeli. Mhlamba besimanje. Baphumile bakhokhele imgidi bamile emadokotweni kuhambe kuyashuthwana igugu elikhulu lamafoni. Bafonule laba bantu. Bahambe bayashuthana. Le ngilozi ethikithayo kwakuzothi makuvala umhlangano ingilozi nengilozi ibuyisela ibhuku onyazini ithi Nkosi naba ekade behloba ngawe kulomhlangano ka2026 kaJuly naba Nkosi esibatholile kanti ukhokha imali yokwenzana ebuhleni wena. Mase ebuhleni bangcwele siyoloba amagama. Mase ebuhleni bangcwele siyokhonza uNkulunkulu. Owasuka ezulwini wazofuna thina usesitholile uthi asihambe ngendlela yakhe. Uma siyebuhleni siyolalela izwi lakhe. Ngifisa la ekhaya angabe bikho umuntu ozoyihliziyo emhlanganweni enenhliziyo egodla umakhelwane. Yezwa insizwa. Shumayela umngeba wacela ingodo engangizoyicela inkosazana noyicela. Uyabona uxolile. Emhlanganweni isikole sibusiso zobuya naso ngoba mawubona mina ubamba ifoni noma usithele ngedokodo. Awufuni ukuhlangana noNgebe. Leyo wayicela Ngebe akekho mhlawumbe utayibhekile. Wayibuza. Awuqaqa ngedokodo lomuntu. Buza umshumayeli.
ngiyakhokhela ukuthi kulokuze siyakuwo kungena abantu abanjani ivesi lokugcina 179 awungilekelela yawo muzi esia abafanele kungena ebuhleni imdedele kaJulayi 7 ngicela ibandla liqale manje umuntu ozoyimhlanganweni abikela abakubo ukuthi ngiyahamba ngomhlanganweni ngabatshela ngolesihlanu sokugibeza noma ngabe uzoyosabatha ubuye ukukhuluma ngomsombuluko ngoba ubazi ukuthi bakude kangakanani qala manje batshela uzohamba emhlanganweni emtetele kaJulayi 7 awubazi bazofika kupha ngisho ukuthi phinda kukhona inkonzo mina nawe engayinakile inkonzo ababheka bezayo ngoJulayi le nkonzo yomNazaretha oyingcwele wasebuhleni mama Nazaretha okhonza unyazi noma ngabe uhamba ngemoto enkulu yamamiliyoni yakudinga le nkonzo inkonzo ababhekeza iyadinga makhona asiyazi asiwawushela 2024 no 2023 umvangeli uzoba sibhuku sekuseni ata sibhuke ngo3 siyematendeni emhlophe ngoba ukhona ukuganga abantu abakwenza babutha ameva kaBhanana bagcwalisa emgwaqweni sizosana sisho njalo unyazi lwaletisa imvula yawasha wonke lawo meva kaBhanana uthi kithi umvangeli ungcoba hambani bashumaleni yogade ematendeni ahlaza lapha bangaphindi abantu bazotshala ameva kaBhanana betshalela unyazi malidlula lapha ekuseni ngo8:30 qhamuka umama kalona iNazaretha phethe icathulo ngesandla uyabona uma ukhuphuka ukudla lolubonda uma ujika uthi uzoqhamuka lapha lo mama ngesizulu uyimisele mhlawumbe ngesilungu ngathi wayiserious kukhona into ubengayimisele ukuya kulolu hambo afike lo mama asibingelele sanibonani befundisi ukuthi cha singabashumayeli athi ngicela ukubuza ukuthi uNkulunkulu unyazi usedlulile yini sithi cha mama uzozwa ngenhlokomo emtshebheni uma isefikile uthi ngihambe emsebenzini khuluma ngomuntu oganile okubuhlungu kokeli sazi noma kuyindaba isuka 14 isuka khona uthe amen ayisuka 14 indaba kuthiwa lapha akusekhona kwamkhabela sekwamasithole ngiyalinganisa konje omkhulu bami bazovuma yini umuzi usubizwa ngonkosikazi abazokuphuma
wawushiya umuzi. Hayi sihambisa lesine kwaMamkhize. Uthi lo mama kufika amakhehla engingawazi athi awalapha engigane khona. uNkulunkulu umveli nqa uzodlula la uyogeza abantu kwabheka bezayo asebaphelelwe amacala ethuna. Bathe ngophatha amashumi ngifike nginikele ngizobuya nabo. Akaloni Nazareth lo mama. Uyibona inkonzo baleke kangaka. Wathi baba unyazi lwezulu uJob labantu abamthukayo singabanaki ngoba kubona abasezulwini abasesihogweni. Izolo sengimfisa lo baba uThombatha. Ake ngifesane naye. Hayi nginkinga phela. Hayi ngifisa ngesifesane naye. Ngoba nebandla lakhe ngilazi sengiyamhalela. Bese esho ukuthi unyazi lemkolota malini njengoba sihlambalaza. Hayi ngokulo. Sengiyafisa umuntu bathu la ekhaya ko. Ngiyafisa manje ukuthi ngifike eduze kwakhe. Ngoba abantu abathi uShembe umuntu ngeke bamkhonze. Yilawa amadoda abulala uJesu. Athi wena uzalwa uJoseph baza amaplanga eJerusalem. Ngeke sikhonze umuntu. Manje ombatha yilabo bantu labo. Abantu abathi ngeke bamkhonze uShembe yilawa ilo moya wala amadoda athi uJesu umuntu. Ngimfisela ukuthi unedimoni mina noNkulunkulu. Inkonzo lekwabheka bezayo balweke ngaleyo ndlela abantu asebephelelwe yicala lokucindezelwa yithula uShembe usuke yovusa bona usuke yogeza bona bese beshoda ke ngemndeni yabo ezobathatha goduke nabo bese ikhipha namashumi la nikele emakhosazaneni kusulo macala abo bageza uma singayihambeli le nkonzo mhlambe wena okhokho bakho sebali inqobe icala lethuna uNkulunkulu walisulu usuke yokhuluma nalabo bantu. Inkonzo kaJulayi engilinxusa ibandla ukuba lihambe abanethuba bayihambele inkonzo kaJulayi ibalulekile. Bese kuba amakhosazana angasho ukuthi amen ngoba wekho. Angisho yodwa. Njengoba siyemhlanganweni kaJulayi nje anemvunulo eku7 aqala entanda. Alanda isibusiso somhlangano kaJulayi ukuthi yonke izinto ezobe zenziwe emhlanganweni kaJulayi zivulwa amakhosazana. Uma mkhokhele evuke kusena edrobheni neyicathula suka yakhe. Bese kuba khokheli mama amakhosazana kushintshe nini ukuthi inkosazana mayingahlambulukile iphithizele egcekeni kuneyingilozi. Uma mama angahlambulukile kaphuma edokodweni ekhaya egcekeni khitha uphume uhlala endlini uphakele ukudla. Uma amakhosazana ephithizela emzini oyingcwele emhleni engahlambulukile kuneyingilozi bazoyigeza nalezi ngilozi ngoba inkosazana mayingahlambulukile ayiphume edokodweni izihlambuluke. Yini amapex asho ukuthi bahlambulukile. Ngisho ukuthi awala ekhaya amakhosazana basukuphithizela emhlanganweni ehlenyuka. Uma ingahlambulukile iyagonqa. Shumayeli iyagonqa inkosazana uma uyagonqa akaphumi. Ngake ngibone ekhaya mina singazi lutho.
ubaba wayenaso isibusiso sokuganwa, angazi siyofika nelikithi. Wayevuka ekuseni ubaba, wayehlakaniphe nendlela ezimangalezi. Bambala ukholwa njengobaba Mthetho. Ekhaya kithi ngikhokheli besiwu-14, abafana bawu-7, amantombazana awu-7. Kodwa ubaba ube azi inyawo zethu sonke, abafana namantombazana. Ahathi unyawo lukaSibanibalo ekuseni kade yaphi. Uma ufike neteki alibuke kanye ahamba ulibhala phansi, yothi imali ifike ekuseni abuze omama athi umfana wakho uyiteki lakhe ngilibonile ifike ekuseni ngesikhathi esithile, angifuni macala la. Usekhona nje ubaba la ungasho ukuthi mina inyawo zengane zami ngiyazazi. Lutho akekho. Kusho ukuthi babehlakaniphile. Okubuhlungu ke bashumayele obaba bahamba nazo izinto, nathi nje uzohamba nazo imoto la uyishiye ingane. Iyahlupha into eyigugu lomuntu ngohamba nayo. Ngikhulumela ukuthi ubaba wayethu wenzela ukuthi ingane yakhe mayiganile engayiphikeli. Afika kukunyawo athi hayi umfana wami uSibanibalo. Ngikhulumela ukuthi mayingane emhlanganweni ibanjwa icala elomzali. Ayinalo icala ingane. Ngoba bashumayele nje abephoyisa nje beyibamba ingane bazoyibamba bayibuza ukuthi ungakabani isho. Okubuhlungu ezethu ingane thina sigcotshiwe. Hayi ayisonto emakhaya, ayisonto. Kodwa emhlanganweni ziyaya. Aziyeni kuyosonto emhlanganweni. Angithi makhosazana. Uthi uAntu Ntaka njengoba inkonzo izoqalwa yibo intsha. Uthi okubuhlungu ingane seyizona seyisukela abafana. Ngathi mina ngithiza hawo anta ayikho lento. Sithi isibunde singafuni kemlonyeni, singabanjwanga ngesandla. Uma ngila empompini khona amakhosazana amabili. Kuyehlo ngabafanyana kufaka ama-class band nothaya babomvu. Ithenye hamba oceleni hamba sifuna ukuWhatsApp naye. Ngathi naye lento uAntu Ntaka kade ayisho kanti impela amakhosazana khona athi sibhunu siyakwazi ukuyisa emlonyeni ungasibambanga. Sinabazali lezi ngane abashongo lutho. Bazobe bephoyisa abashumayeli, bazobe bebabuza abantu ukuthi kuthiweni ethempelini ngaphambi kokuza emhlanganweni. Kukhona abantu okuthi inkosi ikhale ngabelinda. Niyezwa insizwa. Siya 23. Ngizobe ngihleli lapha kusini. Ngicela yonke inhlakisuthi ethi mina nginothando lomuntu oyindoda ize kimi ngaphambi kokungena inkonzo ka-23. Ngoba ngeSabatha makhona uma uvuka ngo-4 uye emashawani igcwele inhlanhla iyabhaba akubhava ngeSabatha. Igcwele ngo-4 emashawani iyabhava. Uthi ibuza ukuthi inhlanhla iyabhava ngeSabatha bathi hayi ungasinaki thina. Banabazali labantu la ekhaya. Uthema ukhipha imali uthi ingane yakhe emhlanganweni uthe ayiyokwenzani. Uthe ayofuna nemhlanganweni. Ngoba lapha emhlanganweni sazi ukuthi isechibini lokugeza. Ngoba mhlele lapha esithetha khona amacala sigeza izona. Uma sidunga la amanzi asebuhleli siyogeza apha. Lenja tsuthi egeza ngamasabatha ebhava ngamasabatha apha amathempeli eSabatha akubona abashumayeli babo. Khuluma into engayibona ngamehlo. Ngababuza athi awusinsizwa nageza ngeSabatha imizimba na. Kanti ebusuku kade kugijima amasha. Ekade beselinda
bathi sekuyisiningiso uNkulunkulu. Ngeke ngikhulume esayidini lomama kodwa asilifisi ihlazo, asiwafisa amacala emhlanganweni. Kuthiwe igama elikhulu kangaka le tempele okuthiwa eGoli liwudonga lukaBaba isandanezwe. Kukhona osehambe wabanjwa, khona inhlanhluthi esibanjiwe, khona inkosazana esibanjiwe, khona umama okhuphuka eMkhabela ngo4 usuka eBNB, khona usisi wentethelelo okhuphuka eMkhabela ngo4 usuka eBNB ezantsi ngasesikoleni agcwele lapho phela. Akhona amakhosazana ayozabuya emhlanganweni engavunule. Khona ke makhosazana ke ngibuze, ngicela uamen manje khona manga amakhosazana avunula la etempeleni no7 nonke niyavunula. Yini le dala mani vunule nithatha amahawu niwabeke emabeleni nifihlane? Uma uvunulwe inkosazana bese uthatha ihawu ulibeka la ebeleni, yini lo lifihlayo? Na umbhobho phendula. Noma ufihla ukuthi inhlamvu kagwava ehlaza isekho iyabulawa ba. Amabele entombi emkhokheli mayisikhulile ayawa kodwa inhlamvu kagwava yiwe. Ayiwi, ayivi inhlamvu noma amabele enkosazana ngawa. Iyagwatswa phela isekho. Ingane zethu ziyathileka lapha embeshuthana kodwa amahawu ziwabekela zifihlane. Umzimba wenkosazana uclean. Umzimba wenkosazana akukho la isaba khona, akukho mpukane lihlale ku. Leze ifihla amabele ngamahawu. What is it doing now? What is going on? Alibonakala isonto kangcwele sekugcotshwe thina. Asicotholanga ukuthi isonto kaShembe ngokudubeka phansi. Kodwa sicotshole ukuthi asibabelusi. Lezimvu kaShembe. Uma ifikile uShembe ajabule. Niyama abantu abami niyentanda, kukhona abalethwa ngamapholo ngo11. Shumayeli sithatha lapha thina. Siyawajikisa, washawuthela kusenkosazana engenayo. Lawa afika ngo11 alethwa ngamapholo asuke phona. Akhona la ekhaya kafika ebusuku. Kungenwa nini entanda? Isikhathi sokungena entanda. Khuluma ngomuntu oyedwa, khuluma ngamakhosazana. Abafika ngo8 9 kusazoba khona umuntu 6 kubanjwe inkonzo ka6. Anti bazomkhokhela nini manje fika ngo11. Ngoba suke sebelele. Ayingabikho inkosazana nomngane. Ayingabikho inhlafuthe nomngane. Angabikho amakoto nomngane oneshame. Angabikho umama onomngane. Umngane khokheli. Bayakwazi ukuthi basemhlanganweni bathi songena inkonzo yasemini. Benzani edokodweni? Shumayeli. Basho njani? Hayi thina siyongena inkonzo yasemini ebuhleni. Uyayazi ni abakini ukuthi bakulinde ngasiphi isikhathi emasangweni okungena. Bazovuka bakile edokodweni bathi inkonzo siyenkonzweni uthi wena uzongena emini. Bazofika bahlala estation sikaba. Yini le kwenza ukuthi ungene inkonzo yasemini usemhlanganweni? Asikhumbuza nini bangcwele ukuthi lapha siyakhona thina ngoba sisemhlabeni kusezulwini kahle kahle. Ayikho into eyenziwa lapha ya ongesiya sezulwini. Kodwa umusa ngoba kasikafi
uma sisemhlanganweni akusukwenzeka izinto abazothi abazali bethu lo mntwana lo asikwazi ukusondela kuyena edokodweni lakhe ngoba uzosingcolisa. Angithi ukhohliwe wena ukuthi kuphi? Engifisa ukuthi abazoyemhlanganweni babophe imithwalo nokumaya bakuphathe emkhokheli kokupheka. Bahambe bayothenga ukumaya kwasemtshebheni kuthiwa kugcwele amaphilisi. Sifuna abantu bayemhlanganweni babuye baphelele bangcwele. Njengoba izwe nje linyakaza kanje yathi amadoda ngeke sishiye amaKentucky kushiya intombi. Ngeke sihambe thina sishiye amaKentucky. Ningamane nisibulala siyindawo. Asazi ukuthi bacabanga ukuthini abantu bazothi laba abantu bayasihlukumeza sihleli kahle kangaka. Yile sizoyenza. Ayikho into ekhona emhlabeni engabhekanga uShembe nokuNazaretha bakhe. Omubi akayisweli into angaphazamisa ngale Nazaretha. Sike sabamba omunye ubaba la egethini. Uzodayisa inyama yengumula. Ibiza kahle. Oyigcwalise kulezi khaftinyana ezifaka amakhekhe. Uthi 30 rand masithi siyayibuka le nyama emhlophe kangaka. Nyamani le uthi ingumula. Sithe ingumula idliwa la ekhaya. Ngibiza kahle iya ngithi. Sathi jika hambe edayisa eDurban station uthi bengingazi. Nokuthenga abangcwele. Uma usuke ekhaya ushisa impepho athi emhlanganweni. Musukuba ile ndoda ehamba ngesithuthuthu ebuhleli. Okuthiwa imali yavuza siwazeni kade kuthiwa imali yavuda. Uthenga lento ongayazi ukuthi iphekwe nini. Iningi lethu thina siphekayo ebuhleli sizela ukupheka. Khona kuzokushaya u9 no10 ngolesihlanu bepheka bathatha ukudla bakufaka efrijini bazokudayisela bona ngesabatha. Angithakazile kuzokusonda lo muntu. Wena uhamba nabakini ushisa impepho ma wami. Uyasazi isikhathi sokushona kwelanga cisha amabhodo. Suhlamba lokhu ulindele isabatha ukhala insimbi. Ngoba awuhambi wedwa. Leza lokaza lapho ugane khona awazi zikuphathele siphi isibusiso njengoba zikushiya kuleli ikhaya labo. Nami insizwa nami baba njengoba ngisedokodweni. Sekukhona umkhuba manje. Sekufika kuseni ngesabatha abantu baqaqa amadokodo bawakhe ngesabatha. Kusha. Amadokodo akhiwa ntambama ukhala kwensimbi yantambama yengane. Namanzi awangena amanzi insimbi yengane ingakakhala uthwala lutho ngesabatha. Kulindwa insimbi yengane ikhala usingathwala ungene namanzi. Kodwa kuvinja ubuhayi abashumayeli kuthiwa haya akukathwala. Sebethwele noma. Siyezulwini bangcwela siye ekhini siyezulwini. Ukhona uNkulunkulu ekhini. Khona uJehova ekhini. Ufisa ukuthokoza ngathi. Ufisa ukujabula ngathi. Ngoba ukusuka kwakhe ezulwini ezemhlabeni wafuna ukuthi azonqoba umhlaba awukhombisa ukuthi nawo wadalwa uye. Uyathi mayivala inkonzo athi singalingwa izinto zomhlaba eziphelayo. Yona lento kuthiwa zimohoza ifike kanjani esontweni? Kathutha. Lokugonda okukhona kufike kanjani? Imohoza nithenza abantu abadlala ibhola. Nithenza abantu abaculayo. Uyacula nawe kwaito. Zungeza ikhanda. Akazi ukubuza nomfundisi ukuthi kodwa wena ukugondelayo. Umfundisi ushoza ukhokhela eSwazini. Khokhela. Wasikhumbuza into endala esasisho.
yoma 76 phela nina senishaya imbomo ayisakhuluma uyizwa ukuthi thina namakhosazana wasezolana uthi umfundisi uShozi kwake kwaba khona ukukhuthaza la ekhaya yakukhumbula impela sasike sikugide nje masiqeda ukuvalela inkomo kushumayela uthi yathi inkosi ungabona igeze ekhanda ngesabathu liganga wolungisa ngolesihlanu bese uyalishukula ngoba uma uNkulunkulu ezokuthuma inkonzo yehla ngeinwele ingene kuwe ekhanda ingene emqondweni bese ukhuluma ukuthula uNkulunkulu uma ukame inwele wahluthula nonwele uNkulunkulu kade efake kulinkonzo uzoyithatha inkonzo tempeleni le ndaba umfundisi abekhuluma ngayo sasithi yayisho ngamakhosazana eshenhla suthini bethi inhla suthi kamkhulu yilala lishukule kuphela emqondweni inhla suthi yaleli bandla yashukula sekukuhle ke manje sekunezigqoko ezifakwayo kodwa hayi nasemini izigqoko ezokulala kokhelo uyakhumbula mhlambe nawe wafika lapha kukhona isitale saka maye uyawazi umfungo amakhosazana ayithathutha agwaqe umfuma amafutha enkomo lawo mama begcoba ngawo idwala bese igcobe ekhanda ingane bese ifudumeza iayina bese izelula inwele kwathiwa kutreshe zithi mayishaya imbobo emgidini yayisho njalo ngithi lena negidi limkokeli zithi obathu basobha umlaba ngoba ingane ziyatresha yayikhala kanjalo imbobo emkhosazana zisasino namhlanje ngithelile zishaya igxalaba la ngempela hayi njengoba namhlanje seyicathula seyisaba ukushaya phansi bese ithatha uvaseline emkokeli zibhixa amabele bese zithi mfi umbamba zothi mayigida ihlabelele zithi futhi shembe indaba kaSibalo yangibuka amabele zikhohle ukuthi ngisenkonzweni phela ngihamba nobaba mina mayokufisa imgidi azazi ukuthi kukuphi thina ke sasithi wophaso ijazi likaNtombela Ntombela kwakuyiphoyisa elikhulu lasePhalamende kwakusho imbumo uma kuhlatshelwe indlela inde kangaka hayi njengoba senidansa senidansela naphambi kwababa indlela inde kangaka kuyona yokudansa indlela inde kangaka mawuyisina kufuneka isalukazi sivume siphethe ugwayi size sigeje ikhala simphosesweni sibuka into esingayazi emhlabeni ukuthi iyafika nobani nina phambi kwababa seniyadansa nina kodwa uthe uNkulunkulu umgido abantu bonke emgidini kuyasinwa emgidini kuyagida uma ubaba esezobusisa kufuneka ukhiphe konke ukhombisa umnikazi ukuthi udumisa yena hayi ukutshetshe bomama mkokeli bayatshetshelwa laba noma besezobusisa abasashayi phansi sebeyacabula wazi uyabona umama masebesina bethi ngamahlombe ngathi bacaphula isitambo bakhangeza izingane namadoda senze njalo kodwa uthe uNkulunkulu umgidi wala ekhaya uvusa umuntu elele quma kuvuse kufika ingelozi asinde amadoda yagida kuleli bandla liyezwa baba sithambisa lo mhlabathi shembe wathi asiwuthambise ngoba uma usumboza isidumbu sakho kufanele kube lula ukuvuka wawuthambisa ngomgidi ithi inkosi usathana akakwazi ukugida uyethu uyasina inyathelo umsika bese siyagida ithi inyanga izulu ezulwini kungenwa ngokusina silungisile imvunulo bangcwele simhlanganweni akekho ozothi namhla uvunule khona basho njalo angithi bomama utheni nombhekele isiphaza kanti kuneziphaza lapha ebuhleni uyobheka isiphaza sikaMamncwabo usuke ekhaya nemvunulo
wathi uNkulunkulu umgidi abantu bonke zaphuma ingelozi namabhuku uthe kwabakubo uye emhlanganweni eshisa impepho kwake kwagula enye indoda foni yami imile kwagula unkosikazi wayo kwakuJulayi yathatha imoto ngifuna ukukhuthaza ukuthi lapha endlini ohlala khona uShembe khona yahamba yaye ebuhleni bokuphakama kwakungesine cabanga ukuthi kwaku-73 uma ifika yahamba enkama unkosikazi waye kwabheka uZulu ntambama ekuseni ngoLwesihlanu yayisikhuphuka bona umgwaqo ukhuphuka ukuthi khona le ndawo kuthiwa kwaKhasini kwakukhona umama lapho wayemthandaza ngikhuluma nje abantu kubantu abasuka la bathi baye emhlanganweni bafika emhlanganweni babe nezindlela zabo niyakhumbuza yayisithi le ndoda eGalong Mangubane asambe selapha kuMangcobo uyagula angazi uguliswa yini nami ngiyagula angazi ngiguliswa yini ngifuna sithi siye enkosini sibe sesazi ukuthi siguliswa yini sifike siyitshele ukuthi siguliswa yini bahamba khuphuka seduze lapho eKhasini bangena kulo round uyazi umkhokheli hayi wala ekhaya ukuthi makufika abantu baya ku round ezengane wabiza izingane zezingane zathatha isigubhu kuthiwa siyakhuluma ngithi isigubhu lesisana le zasishaya ingane siyakhuluma mbangelo yasazi usuke yona ke sisho khona ukuthi sibagiqe sibaqede abafazi kungabento ngisisho njalo zasishaya ingane isigubhu ithe isura ingane zahlala phansi wathi umthandazi hayi mama wabantu sekufika uShembe nendishi inamanzi uthi namhla manje umhlubuka lisuke ekhaya lithi nize kuye ucela nimgeze kulamanzi bese ngithatha uhambo lwakhe yasukuma le ndoda yathatha unkosikazi wayo emthatha ngengalo babili ebuhleni bokuphakama ngesabatha kwangena inkonzo sekuseni kwangena inkonzo yayingena noma yini yayiphuma noma yini yayiphume ngo-4 iphume ngo-6 ithi inkosi bonke abagulayo endlini emhlophe wayesehamba nokwabeka khona uma ifika ngifuna njalo ukukhulumela ukuthi endlini ohlala kuyo ungayeki ukuthandaza uShembe khona yahamba inkosi yale yashaya ikhwela yabuya yafike yama kule ndoda yayisithi uphethwe yini wena mfana kaBhokazi wathi baba nazi wayesekhuluma nokufa uthi lo baba angizwanga ukufa kuphendula kimi kodwa ngangizwa inkosi ithi pho nizohamba nini uNkulunkulu ufuna nihambe manje ngoba senifike kuye uthi wayesithi inkosi wena mfana kaBhokazi ufika endlini ngimi ngo-4 Shembe kalali wavuka ekuseni ngo-4 yaphuma inkosi yathi mfana kaBhokazi usuke ekhaya ugula nezwa makhona uthi yebo baba ubuzela yebo baba ubuzothi ngizotshela uShembe ukuthi ngiyagula uyithi inkosi lo Shembe semzini wakho umtshelile ithi le ndoda akekho uShembe semzini wakho uthi kanti mawulala uthi lala nathi usukutshela bani uma uvuka ekuseni uthi vuka nathi usukutshela bani wena umtshela uShembe osemzini wakho ukuthi uyagula ngiqinisa idolo ukuthi mawugula uke endlini uthandaze uma umama vuka noma ngo-12 ufaka isidwaba sakho ufaka isipociya ubophe ibhande lakho uthandaze ubika inkinga yomuzi ogane kuwo khona uNkulunkulu labantu balabo ogane khona yithi inkosi lalela wena unkosikazi wakho
unedimoni langena kuyena usiyamhlolela ngithi uphume ebuhleni bokuphakama kwathi ufuna abahlolayo awukaphumi wena wathi lokhu unikela nje inkosi ayiphendule uthi ngo9 esemasimini yokumbila walonywa inyosi yiyo le kwasongena ukufa nje wephethwe zibhoko sebemvalile nokuthi abantwana angabatholi inkinga bomama inkinga nhlanhluthi njengoba siganwa zingane siza neinkinga ezisuka nazemzini umona ezisuka nawo wabantu bakubo uthi ingane kaMasibanibani akungenzeki ukuthi wakungekho umthathu kodwa kwakusemndenini ulunywe inyosi kuthiwa njengoba esanda ukugana umakoti wakhe enenansuku ehlaza akangabathola abantwana le nto kade ethi uyoyifuna lapha kwaNgcobo useyifica kushebo ithi inkosi lalela mawufika wehla esidobhini sakini wothandaza kasithupha utshela ushembe lokugada umzwa kini uzoyithola ingane wathola intombazana yokuqala wayiqamba igama wathi uNcamisile zatholakala uthi uNcamisile ngoba ushembe uNcamisile ngithe ngiyanyonyoba ngiyobhula wangibamba nawe sengathi angakubamba wabamba ungubani ukanina kababa wami Shumayeli wathi uphakamisa ukhamba inkosi kade ikhulume ngaye kuJulayi yathi khona umfana wami wasenyakatho uhlabelela kahle nasemgidini wayithi mayihlabelela mkhokheli bagijima omama bathi inkonzi yaphuma khona abantu abaphiwe kodwa kwathi ngale bebuye emhlanganweni kaJulayi wahamba lo baba wayelapha kujatshulwa khona kwaphela amasabatha amathathu udokotela uzosihlabelelisa sondele ebhobheni mayifika lapha kujatshulwa khona uthi wathi mayiqhubula ukukhamba inkosi la wayifica phakathi ekukhambeni emini ngo-past 11 walubeka phansi athi amadoda awuphuza mbomvu kade umphimbo ushiswa itiye amanzi abilayo awuphuza wathi uyaliqukula inkosi langa wayifica phakathi okuhambeni walubeka phansi kodwa hayi phuza mbomvu waphinda wathi aliqukula koluthathu wayifica phakathi inkosi langa okuhambeni wadonsisa gena nocelemba ubheke ethempelini inkosi ikhulume ngaye kuJulayi ushambo yakwazi ukubona into engalenzeki wathi ngifundiseni lo mfana kangubani ngokuzohlubuka uhlabelela kahle hayi wakuthiwa makhula kancane kuba sengathi ubanjwe iy'nyawo zibanjwe nge-remote bahamba banokugida bewufundisile wasala thina sadansa uma ifika ethempeleni bayambuza awumbovu basakwazi amasabatha masibuza unkosikazi wakho uthi usemasimini ugade iy'nkawu uthi cha bese ngishelelile bangcwele laphaya benithi mandlula emshokoshweni bese ngicasha ngithema ngiphakamisa ukhamba inkosi langa ngayifica okuhambeni kwase kuyobika enkosini yathi inkosi langa uma uthatha isifungo sokuthi uyiNazaretha ushembe ushaya isitembu kuwe wena uba inyama kaShembe uba umzimba wakhe la uhamba khona iso likaShembe liyakubuka mase emhlanganweni bangcwele emzini kaNkulunkulu sokukhonza uShembe kuphela siyosebenza imisebenzi yasezulwini asihlale emhlangano ukhonto engconyo ubaba baphi la sesihambe la khona ukhona wathini uJehova wabala izinto ezintathu wayibona lento ukuthi uyibala uNkulunkulu iziningiso kuye wathi washa umfundisi ngesabatha washa umvangeli eNtabazo bagawulana ngesabatha
washingina wabheka le wafulathela wabuya wathi nina uma kuyisabatha niphathe ihlabelelo ningene ethempelini nisonte wathi hlalani phansi nisonte wathi hlalani phansi nisonte ngiyafisa kule insuku ezimbili singekho nomkhokheli ibandla libe nokuthula nize ngesabatha nizoyikhonzela ukuthi uJehova kuphela nikhonze uNyasi bese ngiyabonga ukuthi kusukela ngoJanuwari kuze manje akukho macala ethempelini akukho ukukhuluma akukho umsindo singabantu abamnene nendawo zokuchitha amanzi bangcwele basemhlanganweni singachitha amanzi noma kuphi usefikile uthusi umshumayeli uMajozi akasekho wayengelo eNazaretha khuluma kwami lokugcina waphendulwa yuthi noMentshiso niyezwa eNazaretha umkhokheli babemqasha esuke memezane balayishe ebuhleni afika paka ikhumbi alale ekhumbini behle bayithempelini kwase kuthi ngesonto lokuvala weza udumo lwemshado waphuma emotini wehla wayezansi uyodla intetho kuthiwa intetho sikileti wayengelona eNazaretha lo wakadenda ekhaya wangakini impilo shumali Majozi wayengelona eNazaretha waphendulwa uthi noMentshiso wabuya lapha efaka uthi noMentshiso emlonyeni wangabe ekhumbini wakhuphuka useye paradise yokubuka imishado uma ifika la okuhlukana khona imigaqo